Siphinde sinibingelele kwi-channel yenu eniyithandayo iKhaya TV2. Phela-ke namhlanje-ke bekade-ke kuzoba ne-judgment ebizowiswa enkantolo enkulu yaseThekwini, i-Durban High Court. Lapho-ke bekukhona i-ANC versus Umkhonto Wesizwe. Lapho-ke inkantolo ithatha isinqumo sokuthi ayizwakali into ebishiwo i-ANC iyasichitha isicelo sayo, okusho ukuthi i-MK Party iphumelelile-ke kulelo cala, yaliwina-ke kanjalo. Awukuzwe-ke nanguJabulani Khumalo obekhuluma echaza ukuthi bona abanayo inkinga yokuthi ANC ithatha icala ihambe iyokwenza i-appeal. Awuzizweleke uMnumzane Khumalo ezikhulumela ngokwakhe. This does not only mean anything to us, it means more for our members and us as well. The election campaign and the win on two-third majority. No, they can do that. We don't have their time. When they come, we'll respond to them. Every party will be infiltrated. It's not new. It's not only us, every party. So it's not something that we are afraid of. We'll fix it. If we find problems, we'll deal with that. Noduduzile Zuma naye ubeke kanje. We're obviously excited and we're obviously feeling a bit like we're stronger now, and now we can focus on working towards a two-thirds majority. Lapho-ke ubechaza ukuthi bajabule kakhulu bona. Okubasalele nje ukuthi baphushe umzabalazo, bakwazi ukuthi bathole i-two-third majority. Wena-ke ungaka-subscribe kuleli khasi, siyacela ukuba usubscribe khona uzohlala uyithola njengoba zinjalo.